Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel yami phambili Radio Inketho. Lami igama uMfeza Ntuthu Khumalo bathela sibona amagumede. Mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu, umculo uMaskandi uvelile enkantolo manje. Umculo kaMaskandi ngomsombuluko uDlubheke Khuzayo osola ngamacala amane okubulala nokuzama ukubulala abesilisa abane bakwaSithole eqhudeni eNquthu. Ababili bashona bedutshula, abanye basinda. Icala lihleliselwe umhla ka-20 kuyona lenyanga ukuba-ke uyofaka isicelo sebail, kodwa-ke sagcinwa ngaphakathi. Kuthiwa-ke uboshelwe eDurban North ngoLwesihlanu wabe sedluliselwe eNquthu. Kunembiko yokuthi-ke uzihambise yena mathupha emaphoyiseni emva kokuba sezwile ukuthi uphiko lwamaphoyisa lwezimo zobucayi belomthungatha kabuhlungu. Kwenzeka lokhu nje amaphoyisa eGauteng adubule ngoLwesine ebusuku uZamani Ngila owakaxemba ukhona eqhudeni ambulele eduduze kuroleni ngo-12 ebusuku. uXimba ubegcingelwa amacala okuqotha ngenhlamba abantu abaningi okubulawa nobeyisikhulu se-IFP ePhalamende umnumzane Khamabala Sithole owadutshulwa ehostele kaTlego ngoMeyi eyokhuza abafana baseqhudeni abasolwa ngokubulala abantu. Ngane zakwethu izona indaba esinibekela zona lapha nesithinta umculo Maskandi uDlubheke ukufoka Khuzwayo Mfoka Nondindwa ukuthi ukugcina silethena mathupha emaphoyiseni emva kokuthi besizwile ngandlebenye ukuthi-ke abaphika bezimo eziphuthumayo amaphoyisa i-NIU imfuna phansi phezulu-ke laphana. Ngane zakwethu, ngakuthina okwakho ukubhala kalolu daba, hlala comment section ngizwe ukuthi ulithino lwakho uvo ngalolu daba. From ilasibone sengiphuma nje nonyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwefido landelayo kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.